Angekubelele kwamukele kwi-channel igama uPangolini. Channel yakhe iNkukhu sibuya ngokuyithoba lokusizisa. Ngaza ukuthi uzoqala ngiphendula mfowethu uthi Pangolini, what happened? You are no longer responding to our dreams when we ask you questions. Ngaza ukuthi ubufakazi ukuthi ngiyawaphendula ama-questions ilama video niwabonayo. Every week siyazama ukuthi ube ne-video engiyifakayo, depend ukuthi ngibhizi kangakanani kwezinye izinto. Uma ngikho busy ngofaka 2, 3, 4, 5 yama-video ngeviki noma 4 ngeviki noma 3 ngeviki. Depend ukuthi ngibhizi kangakanani. 2, angirespondi kuma-dreams aku-YouTube kuphela. Kunama-dreams on Facebook abantu abangibuza ku-inbox. Uma e-short ngiyabaphendula, uma lilide ngibanikeza inamba because that's why I recommend ukuthi basenze inamba yami and ukubhala phansi. Nginabantu ku-YouTube ku-WhatsApp abangibhalela ababuza amaphupho. Even though nakhona ngicela kubantu guys ningangibhaleli ngifoneleni kuzobalula abantu abafuna ukuzwa bangibhaleleke. I force sometimes ukubaphendula abanye still tell them guys ngifonele because it's much easier and it's time saving. I've got people on Instagram nakhona abanye bangi-inbox befunile abanye abashare inamba if short ngimphendule yabona. So on Monday ifuna ngibe ku-TV ngiyophendula amaphupho nakhona. NgoLwesibili ngisemsakazweni uMkhondo FM eMpumalanga sizama ukuphendula nakhona. So but guys it's quite impossible ukuthi le 1000 ku-inbox ye-Facebook ngayiphendula yonke. Labantu abaku-WhatsApp, labantu abangifonelayo daily, kunabantu abafonayo daily, not one call, daily ama-calls from dawn to dusk. Yebo? Anginankinga yabatshela uma ngibhizi ngathi ngibhizi ngani. Ufona ngisathi size. Uma ngisho ngaqeda futhi ngiyayimfonela umuntu ngibuyele ngimphendule free of charge. Airtime. Uma ngingenayo airtime ngibe busy abuye ngifonela umuntu ngimphendule futhi free of charge. Yebo? So ngisenza isikhathi esiningi sami ukuphendula abantu on kulama platform ahlukahlukene. So kuba buhlungu uma umuntu ekubona ukuthi angibuyi kuye ekubeni angibuyi kuye nje ngiyabuya kwabanye ngenxa ukuthi baningi abantu vele. And it's quite impossible ukuthi mina ngingahlala on YouTube 24/7 ngiphendula abantu because apart from being a YouTuber I've got a life. I'm a student, ufuna ngifunde. Ngineyinhlelo nami ngineyifiso namaphupho efuna ngiphinde ngizabalaza ukuthi ngikwenze afezeke nawo on the other hand. Yabona? So into ebalile guys ukuthi umuntu nomuntu ayifake esicathulweni somunye umuntu uma kuwena because kunabantu abaningi abafuna usizo, kunabantu abaningi basizayo, kunabantu abaningi yabona efuna ngisebenze ngabo ngendlela ezahlukene. Nasesontweni ngiyashumayela isonto, ufuna ngiyoshumayela ngesonto esontweni. Sometimes phakathi namalanga nginokuhamba imvuselelo ama-revivals bangimeme ama-revivals I go there no preach yabona. So please yasibekezeleleni because ibhlungu lento ukuthi umuntu angakwazi ukuyifaka ecathulweni zomunye umuntu noma abuze ukuthi why so angifonele inamba guys sebenzisa inamba yami if uyabona ukuthi angiphiwe phone ngifonele ungibuze iphupho ngikuphendule. If futhi ufuna ukuthatha inamba yami ungifonele ungincome, thatha inamba yami ungincome. If ufuna ukuthatha inamba yami ungithuke still inamba yami ikhona, you can still do that ungithuke yabona. Because inamba yami le ngiyibeke ukuthi bakwazi ukuyisebenzisa free of charge. Yabona? Iloko nje ngidlulisayo ukuthi ngaze ngicela understand ukuthi bangakanani abantu esisebenza ngabo. Ngeke sikwazi ukubaphendula bonke abantu kancane kancane sokwazi ukubaphendula. Asindlulele phambili ngaze kwethu sibuke la ukuthi simsiza kanjani la Nkosi ngiphile Delani. Yena kubuza ukuthi usho ukuthini la uphupha ngibhalo ke nestimela. Sichaza lento kanjena ngaze kwethu ukuthi uma uphupha la ushayela leli bhanoyi uphawula ungabika noma lichaza ukuphumelela emkhakheni wakho noma kuloko usukwenza. Kwesinye isikhathi ngokuphupha uligibela leli bhanoyi noma ulibona liphakama unawo ukhona la phakathi. Uphawula uhlelo nosuku lubika futhi ukuthi ngenzeka uphumelele noma inhlelo zakho ongaba amathenda angahlaphase noma uphumelele noma uzosayina inkontileka noma deal angahlakusuzisa empilweni.
futhi uma kuphupha indiza le iphakama bese iyaphazamiseka phezulu ibuyihlale phansi. Uphawu lolu ngasho ukuthi izinkontileka zomsebenzi noma zamabhizinisi ekade useyinhlelo zokuthi zisayini angeke zisasayini zizophazamiseka okwesikhashana noma zizothi ukufekela okwesikhashana. Kanti la uma ulibuka ibhanoyi laphayana lisukuma noma lindiza liyosithela ngaleya, kwesinye isikhathi kuyenzeka libike isifo nokuthi kungenzeka kube khona umuntu ozoshona-ke. Yabona, uma uphupha la ubona mhlawumbe isitimela kuyenzeka kube uphawu lapho usulibika mhlawumbe uhambo lwempilo ofuna ulithathe noma kumele ulithathe, futhi kungabika uhambo lukamoya ozolithatha noma ufanele ulithathe. Noma ngasho ukuthi mhlawumbe ubizo lukamoya oluwembethe wena luzofuna ukuthi mhlawumbe uthathe isinyathelo sokuthi-ke mhlawumbe uyothola ukuqeqeshwa nokwethwasa ngokuhamba kwesikhathi noma isikhathi esizayo. Kodwa-ke uma sihlabela phambili la sibheka umpume. Uthi umpume ngibingelele emzini omkhulu, ngibonge ukwamukelwa. Ngicela ukubuza uma uphupha kungena uXamu ekhaya ngabe kuchazani? Ngibonge ngisazophendula. Uma uphupha kubona uXamu, ikakhulukazi uma kungakulwisi noma ke lo Xamu ngalo, uphawu oluvame ukubika idlozi lamanzi noma idlozi lasemanzini, futhi ngingasho la ukuvakashelwa mhlawumbe nokungena kwidlozi lamanzi esimeni sasekhaya. Ngiyabona. Kepha futhi uma uphupha uXamu, uphawu olungabika ukulengela engozini noma uzungu ongenzeka wakhelwa izitha zakho noma abantu abakufisela ukuba empilweni. Uma umuntu oXamu kade ubonakala unolaka futhi uza kabi kuwena noma ufuna ukuhlasela. Kepha-ke uNosipho uthi sawubona phasa umntwana uphupha omkhulu wakhe ehanjwa inyoka kodwa-ke ingamlumi emhamba nje, ingabe kuchazani? Sinenkinga ngenza kwethu ukuthi abantu abaningi abafuna ukuchaza amaphupho abe detail, okuyinto ebuhlungu nokho. La sichaza khona kanti abantu ababe detail la manje la uthi behanjwa inyoka akachaza ukuthi inyoka enkulu noma inyoka encane noma inyoka ebomvu noma inyoka ebrown noma inyoka ehlaza. Yabona, sizogesa njani thina ukuthi yabo sifuna sicabanga isigese ukuthi mhlawumbe bimnyama mhlawumbe bibomvu mhlawumbe, yabona. So ama details abalekile ngoba ngeke umane uthi uphuphe inyoka. Inyoka iba nkulu, inyoka iba ncane, inyoka iba yinde, inyoka iba mfishi, inyoka iba bovu, inyoka iba mnyama, inyoka iba hlaza, iba green, iba blue, njalo njalo. Ngizibike izinto ezihlukahlukene nangokwembala yazo noma ngokwe-action. Kodwa-ke sizolichaza nje kafushane ukuthi uphupha ubona umuntu mhlawumbe ehanjwa-ke inyoka leli ngamlumi. Ngenzeka uthole uphawu osuke libika ukuvakashela mhlawumbe idlozi noma-ke ukhothwa yithongo noma-ke lowo muntu lo uzulelwa ngamanqe kufanele aqaphele. Umsa wakhe Shenge yena into ayibuzayo la uthi yasibingelele professor uphupha Umfula Omhlophe onezinhlanzi ezincane kodwa-ke bengaliphethe-ke udobo baphinda aphuma sengiphethe-ke isilwane iPangolini, ngiphethe-ke yaphunyuka kwaqhamuka intombazane esencane yathi-ke mangiyibambe ngigijima ngayibamba kuthekise njalo ngabona izinkukhu ezimbili eziyiMpangele. Esingabalula ukuthi into yokuqala uma uphupha la ubona umfula omhlophe noma umfula onamanzi amhlophe, uphawu oluvama la ukuthi lingabika ubuhle obungasho impumelelo ethile esuke ize noma ukuchuma noma ingcebo ethile ongenzeka isuke isendleleni noma ngasho-ke uhlangabezane nayo. Kanti futhi okunye singabalula ukuthi uma uphupha la usubona-ke inhlanzi eningi encane, uphawu olungaphinde libike mhlawumbe ukuthi kunesimo senhlanhla noma kunesimo sento ejabulisayo engasho yenzeke mhlawumbe kwezothando, futhi kungasho ukuthi mhlawumbe uhambo lwakho lokufuna noma lokulungisa isimo sakho sikamoya njengamanje kumele ulithathe noma uzothatha uhambo noma kumele uthathe uhambo lokulungisa isimo sakho esikamoya.
your spiritual alignment at times. Kanti-ke uma uphupha la usuphethe ngePangolini, iPangolini ngenxa yesimo sayo ingaba uphawu oluhle kakhulu, futhi lingasho ukuthi kunempumelelo ethile noma ukuchuma okuthile okuseduze, futhi lingaphinde ibike la uvikeleka noma ukuphepha okuthile osuke kukhona empilweni. Kanti-ke uma uphupha la sesithi nje umuntu uphupha uyagula bese ebona iPangolini, lolo kuwuphawu olungasho ukuthi lowo muntu uzolulama futhi uzozuza amandla akhe maduze. Kanti la uma uphupha-ke inkukhu noma-ke izinkukhu eziyimpangele, nalolu phawu oluhle nolungabe ukuthi ungumuntu owembethwe imimoya noma kumuntu onedlozi, futhi kungasho ukuthi la kuzomela wenza umsebenzi mhlawumbe okuhlanganisa izidalwa kwesinye isikhathi. Yabona, kungenzeka kufuna ukuthi ungahlanganisa isimo sezidalwa noma umuntu vele wembethwe imimoya noma-ke idlozi noma amadlozi athile. Ngaza kwethu inamba yami ikhona ekugcineni, ningifonele uma ufuna ukuthi sixoxe, ngiyakhulumiseka nje siyaxoxa. Umuntu okhulumayo bangifonela bayazi umuntu wamancoko, ngiyancokola, futhi ungangifoneli i-airtime ka-R12 ngoba ngikhuluma too much. Mina ngathi ungafaka i-airtime ka-R100 ngizokhuluma nawe ngoba ngiyakhuluma ngiyawowoza too much. So ngiyabonga kakhulu guys, ukuthi uNkulunkulu usisikhulumele lona. Bayadala.